Sanibona, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you very much for joining me. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, and I'm very sorry for being absent for amalanga amabili adlule. I think I even uploaded for 2 days kumanje bafowethu. Izinto eziningi ezikhona ezenzeka empilweni esiphila bafowethu. Sometimes you just do need isikhathi nje sokuthi usolve ezinye izinto. You know what I mean? Yeah, I even uploaded I think in 2 days. Ngiyaxolisa kakhulu ngalokho bafowethu, but anyways, I am here and ngicine ngikhulume ke ngoNonkanyiso Chongwe ku video yami yokugcina. I think so mangicabanga sasikhuluma ukuthi uGirl sibonile ukuthi isenayo i-podcast ayivulile lapha on YouTube. La sizothola khona kudaba lwakhe kabanzi, uzobexoxa obviously ngempilo yakhe into ikanjalo. Kwaba khona abantu ababekhala laphana ke ukuthi yo uNonkanyiso siyazi nje ukuthi ayikho into nje azositshela yona, uzoloku esitshele ngoba babuzuma into ikanjalo bafowethu. Ngazama ke nokumkhulumela kodwa Nkosi yami ukuthi I know ukuthi ohanjwe kuthani ngesilokhu ngani ohambeni lwempilo yakhe. I think ngikhulume kahle empilweni yakhe bafowethu. Kunobabuzuma asingeke sithi thina umuntu medu uzolandisa ngempilo yakhe bese sithina ayikho into ozositshela yona, wena uzositshela ngozuma kuphela. But anyways ekukhuleni kwakhe nje uyahlangana nobabuzuma, so obviously he's gonna be part of her life journey. So la sokumele axoxe khona ngempilo yakhe kuzomela akhulume ngobabuzuma. Baningi abantu abathi hayi cha ngeke uzoloku nje borile ngozuma this zuma that, ngoba kukhona abantu abakholelwa ukuthi hayi leyo ntombazana le iyamthanda babuzuma, ngazi yaphuma kutheni laphana kwagcina kanjani ukuthi engashada, wagcina kuba ingoduso kaZuma ntontoni, kodwa wagcina engaphumelelanga. Siselokhu njalo elandisa ngalo lolo daba, you know what I mean? People are saying boring, girl, it's actually boring, you know what I mean? But mina ke bengithi hayibo kuzomela achaze, ngoba there is no way ukuthi uzochaza ukuthi okay ngizalwa kuphi ngikhula kanjani, and then ekukhuleni kwami bese skipper the Zuma part. I mean that's where she started growing up. Why isasemncane ngaleso sikhathi siyakhumbula mangabe kwakuthi babuzuma ke ushada intombi intonto. So how is she going to skip that part? Ngoba kula kakhulukazi impilo yakhe yaqala khona ekhula esaseyintombi into. I think she was a leader something like that of ama girls, yabona lezo ntombi gaza ngenomzulu, right? But yona leyo nto intombi eziphethe kahle, intombi intoma besho. Okay, uGirl I think she was a leader there. That's how she met babuzuma kunomcimbi kuphi. I think that's how she says it. Okay, but anyway, I'm gonna go to the story where alandisa khona ke uGirl ngohambo lwakhe ukuthi wahlangana kanjani nobabuzuma ntontoni, sizokufica la. But anyway, since abaningi bethu kuyabhora ke, angazi bafethu senizobhoreka ke bafethu because anyway it's part of uLachongwe's journey. Okay, but uLachongwe ugonyuluka ke ngokwaliwa kwakhe uZuma ukuthi kwahamba kanjani ke ukuthi agcine engasashada ngalaphana kwaZuma bafethu. Kanti what happened? Even maybe ngihlele ngizibuza ukuthi kwenzekani uLachongwe bafethu, like babuzuma wangaza alahle intombi efana noLachongwe, like intombi into ubaba athole nje intombi into ayixhaphaze. I did not understand that part. For me nje I was like, what exactly happened? Why egcine ngasashadwanga, like imbangela, like what was the problem? You know what I mean? But anyways asizwe uzolandisa uGirl ke kuthiwa kusaziwayo wodumo ke the Real Housewives of Durban ke uNonkanyiso Chongwe usola ke ingcindezi yabezindaba also politiki nomndeni wakwaZuma njengezizathu ke zokuqabuka ke kwegoda phakathi kwakhe nowayengumongameli weNingizimu Afrika ubaba uJacob Zuma, right? So kuthiwa ke khuluma lapha ku YouTube channel yakhe iTimeline with Lachongwe. Uthe emva kokuzala kwendodana yabo uSakhumzi ngoApril 12 ngo2018 kwaba nezinguquko ebudlalaneni babo ke. So uthi ngayibona ingcindezi yezwe, ngayibona ingcindezi yepolitiki neyomndeni, ngayibona ingcindezi kuye ukuthi ke ubhekene nokuningi, ngoba ngezwe ngandlebenye ukuthi wabhekana nobunzima. Akakaze asho lutho kimi, ngisho nami ngathukwa kusho ke uLachongwe. Asazi uzama ukuthi ngathuka kodwa kubhalwe ukuthi ngathukwa. So uthe emva ke kokuvela kodaba uZuma wagcina engasamnaki, wavele wayeka ukumfonela ngisho nokondla ingane. Imagine the world president, like former president, umqomi angasakufonela angasondle ngisho nezingane. Hayi, that's painful. So eqhubeka ke uthi akavelanga nje wayeka, kodwa waqala ke ngokulokho embona emva kwezinyanga neminyaka. Yo, I will scream.
izinyanga neminyaka hayi khona ngeke bafethu. Uthe wake wazama ukuxhumana nomunye wamakhosikazi kaZuma kodwa wavele wathethiswa kwathiwa uyaqina ngoba wathiwa uyaqina ngoba akakwazi ukufonela unkosikazi ekuboni eyikhwapha. Wasn't she engaged? Uyikhwapha kanjani engaged? Like I don't get it. Okay, should ma engaged abakakubali ukuthi uyinkosikazi. You're just a fiancé. Yo bafethu kuthiwa awukwazi ukufonela unkosikazi wena oyikhwapha wathuka ke lapho ekufoneleni kwakhe omunye amakhosikazi kaBaba uZuma. Ezinye izingane zakubo kaSakhi indodana yabo uzazi ezithombeni kuphela uNonkanyosi akabaza bakaZuma abanye bazele ezithombeni. Uthe usebonile manje ukuthi wayengadalelwe ukuphila impilo yangunaphakade noZuma. So njengoba ke sesiphila izimpilo ezihlukene ke sengiyabona ukuthi esasingabantu nje sesingabantu abaqhelelene sengibuka yena ngibuke mina sihlukene kakhulu angazi kwenzeka kanjani ngoba ke kwakungafanele sigcine sesithandana. So uthe akasathandana noZuma kodwa sebehlanganiswe ingane utheke bese kuphele iminyaka emihlanu uZuma agcina ukubona indodana yakhe. Hayini emihlanu 5 years. Hey, this sounds wrong, hey? Eqhubeka ke uthe akasamthanda uZuma kodwa ufuna ingane ibe nobudlelwano noyise ubudlelwano bezothando noma ke inhlansi yokuba sothandweni noBaba uZuma yacisha kudala kabi. So ingakho ngiyamhlonipha ngoba wake wangikhombisa uthando lwangempela. Uthe waqala wathandana noZuma eminyaka emihlanu kusukela ngo2011 bengakaze balale kwaze kwaba uZuma uyamlobola. Shu. Hey. Yey. Uthe kwaze kwaba bathembisana umshado ngaphambi kokumnikeza ubuntombi bakhe okwathi ngo2017 wakhulelwa indodana uSakhumzi ambeletha ke ngoApril. Yo ayi bafethu ke kodwa emva kweminyaka emine igoda laqabuka ke ngo2020 wadalula ukuthi ke uZuma wanyamalala unomphela okwamphoqa ukuba ingane ayikhulise noma wakhe. Can you imagine the whole president doing this? Sebeyothini kabafana nje kodwa nje. Imagine the whole president. Now he's the president of the MK party. Ahlale nje iminyaka emihlanu umuntu engazi ingane yakhe and you are the whole president of something. Yo bafethu it sounds so wrong. Angithi nithe nina boring like xonxa sifuna ukuza udaba lwako noZuma. Nantu ke bafethu uZuma uyakwazi ukuhlala yonke leminyaka engayondla ingane. Angazi uLasiba fethu engathi uchaza ukuthi wathenjiswa ke umshado emveni kokuthi bahlangane something like that. I think this is what I read here. Emveni kokuthi amnikeze ubuntombi bakhe. Remember wayeyintombi into and then she met uBaba uZuma. That's how it all started. Bahlala iminyaka bengahlangana until amnikeza ke ubuntombi bakhe. You hayi ngeke bafethu like hey hayi asazi yo doesn't the comment section bafethu angazi angifuna ukuphawula kakhulu ngalolu daba but ngifila nje ukuthi it's wrong like the whole president. Uthola intombi into uyidlalise. Hayi ngeke bafethu for me it sounds so wrong but anyways ngumuntu omdala ke yeah. Hey, woo! Thanks so much for watching this particular video. Like it, subscribe, share. Spin the spin on the live. Bye.